sithi ngibonga umhlaba. Ngibonga umhlaba. Ukungithanda nami ungivumele. Ngicela ithuba Nkosi lokukhuluma. Ngicela ukukhuluma. Ngafika lapha ekhaya umbhayana omncane senze ngakhula namhlanje kuleka lapha ekhaya. Amen. Selafika engomeni ka-2 years. Inkosi ilanga layihambise umhlangano wamadokotela lokukhulumayo Mvangeli umdluli esimakade ezweni lasentla esimakade. Amen. Amen. Kwakuvamisa ukuthi umhlangano wamadokotela uNkulunkulu awusezweni lakithi ezweni lasentla. Kwathi ngomunye unyaka kwaku-1966 ngaze ngizele ngaleso sikhathi ngangiminyaka emide. uNkulunkulu wayeseya waphuma emzimona, wayeseya kulo mzi lo owawuphekwa uthukela. Bayifika kulo mzi ophekwa uthukela lo akuzuwusho lo mzi lo, kodwa wayefika emzimona. Emva kokuba inkosi ibize umshumayeli osesizwe samathumba, yathi umshumayeli uma kwenzeka inkosi ingifuna izobe ingifuna lezi nkomo lezi nkomo ezomhlangano. Ngosho ukuthi ngisanyukele lapha ekhaya wazondehleka, umuzwe wenkosi yamathumba kwazondehleka. Ithema iphuma inkosi kukhona yokulungisa njengenkosi yesizwe ithetha amacala. Wayesesala umshumayeli wabiza abanye abashumayeli wayesethi inkosi yamathundu ingibizile yakulezi nkomo lezi zizohlala ezempela. Sasesisuka ngaleso sikhathi inkomo ziya inkosini zathi inkosi kwenzeka yini ma kuzohlatshwa inkomo zempela sikhonjwe umuntu singakakhonjwa umuntu. Yayisithi inkosi akwenzeki kanjalo, zathi thina sesikhonjiwe kuthiwe sizohlatshwa kusho umuntu. Yayisithi inkosi ilanga yangaphuma ngendabeni yenkosi uThingo abantwana basezulwini fanele ngoThingo na. Yayisithi inkosi yangaphuma inkosi ilanga. Yayisibuya inkosi yamathundu yayisibiza. Yathi indaba ezitha kade kufike inkomo la zizomangala ukuthi sekhonjwe umshumayeli ukuthi sizohlala. Utshele abantu indaba ezitha. Yayisithi inkosi ngitshele umshumayeli othile okwesemzimona lapha. Ngiyathanda ngoba ngakithi. Ngeke bangizonda abantu bezwe lakithi. Wayesebiza umshumayeli, wathi umshumayeli utshele abantu lezi nkomo zizohlatshwa, utshele ubani wena? Wayesethi umshumayeli ngicabangela ukuthi inkosi njengoba ingikhomba ukuthi njengoba isahamba nje mawubaba eyibuza kuzobe eyibuzela lezi nkomo lezi. Zithi inkomo zisafanele imithini ukuhlatshwa sesikhuluma ukuthi sihlatshele wena na. Yayisithi inkosi ilanga umshumayeli sisuka namhlanje thatha zonke impahla zakho ubophe ubuyele ezweni lakini ungaphindi ulibeke lapha ekhaya.
ngoba ukhulume izwi ebelisazokhulunywa uShembe. Kuyenzeka nathi kuma-social network uthole kubhaliwe kuthiwa uyabhala umhlangano engakasho uJawo avele phambili. Kuyenzeka ubone kubhaliwe umgidi wabantu bonke kusasa engakasho uJawo, kuyasho ukuthi uJawo usushilo wena. Khuluma amagama asazokhulunywa uNkulunkulu, akhulunywa ukwelela ngaphesheya yisabatha ekuseni. Mayingena ithi umthandazo wesabatha sizofundela umshumelo sibaba wayesesukume, wayesefunda wokubhela, wasekwahlala phansi ufunda ngathi umthandazo wanyoko noyihlo. Hlala phansi lesiphukuphuku lesi, wayesehlala phansi. Wayesekhomba omunye umshumelo wathi sibantu bafunda umthandazo babe sebancane ngaleso sikhathi abashumayeli, wathi selula ukuthi uNkulunkulu abazi ngokwenyama ngaphandle kokuthi njengoba unyazi sazi ngokukamoya. Wayesesukuma ufunda kahle umthandazo, wathi uhlabelela wobhibha, wathi wahlala phansi uphukuphuku ukubona umthandazo wanyoko noyihlo, wahlala phansi. Wonke umuntu wahlala wayexoxa ngoba wabona ukuthi kunzima. Wayesekhomba umshumayeli wesithathu, wayesesukuma umshumayeli wesithathu wafunda kahle, waphinde wawuhlabelela kahle. Inkinga ngoba yibanga labhili ibanga wahlabelela, wayesethula uJawo wafunda umthandazo waze waphela. Kwathi mawuphela umthandazo kwafundwa la amazwi okugcina, wayesethi iNkosi busise uguqa kwebandla, amen. Kwasekuthandaza, wathandaza kwaze kwaya ngawehla ukuthandaza, kwaze kwaphela ukuthandaza. Nombani nabasalelayo baphela baqeda ukuthandaza. Kwaze nakuthule kuthe inyama sekulinde izwi leNkosi elizothi amen. Kwathula kwathi inyama. Saqhubeka isikhathi walinda nomunye walinda baze bagcine sabantshontsha abantu ukuthi kwenze njani. Njengoba kubhekwa ubaba kasekhe sephume wahamba. Ayiseziqhubeka phela inkosi phethe umShembe, ngaShembe ngoliye umuntu. Nathi sikhuluma ngoba siphoshe ukuthi asikhuluma, kube ngashiya ukuthi asikhuluma ngoba sikhuluma. Bahlala baphuma ngamunye baze bagcina sebephume bonke. Saqhubeka isikhathi, kwafika isikhathi lapho la kufanele kukhona kungene inkonzo yasemini. Bayongena inkonzo yasemini, akashilo phela umnikazi ukuthi ayingene inkonzo yasemini, ayingafika inkonzo. Kwafika isikhathi sokuthi kungene umthandazo wokulala, uzamngena umthandazo wokulala. Ngenxa yokubhibha uvamisile ukuthi bhibhela inkosi, hhayi leya yakithi esisebenzibhela. Akuyona ukubhibha, uke wakhuluma umgidi ngaleyo nto. Walala kwathi ebusuku inkosi yabiza udrayiva wayo, yaphuma yahamba yawushiya umhlangano kanjalo, yawela uthukela ngenxa yokubhibha. Ngenxa yani yokubhibha. Ngo-95 ngoMashi ngase ngumshumayeli waku-Friday. uMashi okugcina owawula ekhaya kweNkosi inyanga yezulu. Wafunda umthandazo wokulala, wafunda uMvangeli othile. Wafunda wabamba nokholwa wenza nje yonke into.
waqeda lapha eqhubela ingane kuleli sanga leli. Yathi ngithunywe inkosi inyanga yezulu ithazobiza umfundisi Shabana umfundisi ngomezulu ibandla sihlale lingaphumi ethempeleni. Kwaku-95 kwakumashi okugcina kwenkosi inyanga yezulu. Babefika laphaya enkosini inyanga yezulu ibuza ukuthi benimbukani umuntu edlala ngomthandazo wesabatha. Niyazi ukuthi isabatha selicishiwe alisekho ezulwini. Ngokubhimba nomthandazo wesabatha into enkulu kangaka. Nimvumelele hlawulani. Niphumela niyohlawulisa ibandla lonke ethempeleni ngoba awusekho umthandazo wesabatha. Alisekho nje isabatha ezulwini selisuliwe. Ezinto abantwana basezulwini zidinga SeNkosi SeNkosi uThingo Lwenkosazane. Ngesikhathi inkosi uThingo Lwenkosazane ihlala esihlalweni ngangikhona ngumntwanyana omfishane nabo landelayo obaba. Kodwa ngikhumbula umhlangano ka-October ka-95 okwakuphuma abafundisi bahamba becelile ukuthi ngoba iy'nsuku zomhlangano sey'fikile sicela ukuthi siqhubeke nomhlangano eJudiya. Laselithi uThingo inkosi imbusise bahambe nenkosi base behamba. Wafika waqhubeka umhlangano kwase kusuka umsindo emva kwalokho. Umsindo osukayo uthi umsindo kusho ukuthi ibandla selihlukene kabili. Sekunenkosi yakwaZulu, sekunenkosi yasesilungwini. Kwakhulunywa kwaze kwafika ekutheni kube nomhlangano obanjwe lapha eHholo. Kwakumhla ka-23 ngalolo suku lolo ku-October. Kukhulunywa ngokuthi njengoba kuthiwa kunenkosi yasesilungwini nenkosi yakwaZulu kuzokwenziwa njalo. Kwase kuguqa inkosi noma ibaba kwakumvangeli ngaleso sikhathi uDube. Wayesethi uDube kufanele ukuthi ubaba ahambe aye kwaZulu ayoqeda lokho okushiwo abantu. Bakhumbula abanye bethu kwaze kwanecala elabizela ubaba uThingo enkantolo. Indlela kaShembe inzima ibuhlungu kakhulu. SHEMBE mayehlala avela ahlale kubemnandi. Ikakhulu abantu abasuke besegcekeni bona bakwazi ukulo bonke ubuhlungu ngoba kufikela kubo kuze kukhona kufanele kubo. Namanje ubuhlungu siyabubuza uphethe unyazi lezulu. Sokunemini kezwakala umkhizo ejazini. Sengathi uNkulunkulu singamphatha kahle ngoba iwona amaNazaretha noma ithini amaNazaretha esijikela uShembe. Akujika abantu abangakhohlwa futhi akujika amaphekula. Njalo. Amaphekula amudela jikelwa yini uShembe. Thina esila eduze wami. Ekugcineni kwagcina kuyiwe enkosini baba. uNkulunkulu ayoqeda lento ekhulunywayo ukuthi sekunoShembe wakwaZulu noShembe wasesilungu. Uma kahle ngoba ngikhuluma into engiyaziyo ngangiyikhohlwa ngizwa ngempilo zami. Ngikhuluma ngento engayizwa ngabantu kodwa ngikhuluma ngento nami engazi ngayiphendula. Kwase kuvunyelwana ngokuthi
ubaba mayesevumile ilokhu usuku wathiwa baba ungona ubaba aphumela ngolesithathu lafika ngolesithathu lathi malifika ngolesithathu ekuseni la esidaweni lesesincane esidaweni kwakuna beshaya itoyitoyi lapha bofo ungesiza ukuthi sikhuluma okuhle kodwa singakhuluma ubuhlungu ihlebadlule kubo ngoba namanje inkosi kade ikhuluma lapha phambi kwethu kuyisikhumbuzo ithi uwafethempele eyithanda uwafethempele akayithanda mawushembe ekhuluma kanje yini singayikhathazi uma simthanda uthi uJesu manje ngithanda nani imiyalo yami siyekugcina nemiyalo yonyaka kwavutha into ethi baba uyindawo la endaweni kusho amakholwa akhona lapha kithi wathi awuyindawo wathi ngiyahamba wathiwa uyindawo wathi ngiyahamba zaphuma imoto zazintathu imoto ezaphuma imoto ehamba phambili kwaphamba imoto edriver uMvangeli odlulese umzila iventure eyayibomvu eyayihamba phambi kababa kwasekulandela uMercedes kweNkosi inyanga yezulu okuthenga womama kwasekulandela ikhumbe bomvu